Oh
Selector Maseu. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngiyabingelela kakhulu umuntu wethu ubaba usekela mongameli nomama wakhe ekhona phakathi kwethu. Ngibingelele usihlalo wenkonzo ubaba uTete Murudi waMulife nomama wakhe treasurer omama ibonga inkosi. Engangayisho indaba yalabazali lawo ukuthi kuyomele ke siyibodithe bazalwane. Ukuthi la enkundleni zesonto siya ngobudlelwane ibonga nami kushuthi bazalwane nami kushuthi nami wakithi uzohamba athole. Ayibonga inkosi. Ngoba sesibonile la ngithethe Murudi. So ngibingelele kakhulu nenkundla yonke yabefundisi abakhona abadala inkundla zakithi uphansi bebhidifu unkulu mnene obamagwaza former trustees enkonzo second minister bakhona phakathi kwethu obabumntuma sibabonile bazalwane nomama inkundla yonke yabefundisi nabavangeli omama bonke egameni lenkosi amen. Bese ngibingelela kakhulu kubafowethu esinabo la emsebenzini wenu umfowethu Nzama la ngakaleft wami nomfowethu uNzobo bazalwane kumele siyicacise le nto uma bebabili. Okay. Ukuthi khona uNzobo omuhle lo yimini. Bese kwakhona ke nomunye uNzobo ke. Ayibonga umeshu kuba lapha ayibonga inkosi. So ngibingelela kakhulu kubafowethu njengoba sengishilo esisebenza la program director dadewethu uphathele kahle uhlelo ngiyabingelela nawe kakhulu. Kanye nendlu yamandla bazalwane abantu abasha. Ayibonga haleluya. Indlu yamandla bazalwane. Ayibonga inkosi. Ngoba ikusasa lenkonzo ubona emhlambini nje ukuthi hayi sosheshe siphele lesibaya lesi. Haleluya. Masishaye nje ngezalukwazi nemchiliba kuphela. Ubona lapho lesibaya sosheshe siphela. Ayibona inkosi, ayibonga inkosi. Manje thina njoba ngithi indlu yamandla ngikusho ngoba ngibona isasasa nokuningi babazalwane kodwa ngibona lentobeko kubona ngoba ubuningi ngesize ngalutho uma singenako ukukholwa ayibonga inkosi. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ngiyabingelela nani bafowethu egameni lenkosi amen. Ngoba lezi inkonzo lezi angabekwa ama-date kuhlelwe konke kodwa manje ingekho akusiyi inkonzo ayibonga inkosi. Manje siyabonga kakhulu inkundla yabefundisi lana iqeda ukugwaba lana number 1 isiqedi ifuna itrophy bazalwane. Manje asinayo itrophy yenkokoba inkokoba amabhoko hayi ngoba angifuni ukuthi abadala ngoba expiry date ezakube kudala ayibonga inkosi. Ngithi amagoko ney'nkokoba ayitrophy ayikho kodwa nje siyabonga kakhulu ukuzikhandla kwenu uNkulunkulu anibusise bazali ukujabula lokho sasasa silitholayo uma nithakasela umsebenzi wabantwana benu. Manje ke Nzama nobanele khona into engiyithandile la isho bakumayisa uthe ubaba mongameli ubaba usihlalo ubaba usekela mongameli imosi yabaphuma la kuhulini babantu abasha. Ayi iya professor le nto. Ayibonga inkosi ukuthi bagrunywa la ekuphatheni abantu bekholeni abantu abasha. Angabona iya professor le nto. Ukuthi khona uzokwenzeka. Angisho ukuthi nyamakhetha. Angisho ukuthi akunywa amakhetha nje lo usibona amakhetha esithela ngalo wetafula. Sekufikela bayibonga inkosi. Injabulo bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuyasithobisa kakhulu bazalwane lokho esikubonayo isasasa ilangazele ngalo nikhuthalela inkonzo yenu. Kuyasithobisa bazalwane ngoba ngike ngasho ukuthi kungahlelwa ibeka idate kodwa manje ingekho nakusiyona inkonzo. Ayibonga inkosi. Uma ningazinikele kanjena nimile sihleli phansi kodwa nimile anipheli moya ngeke kube inkonzo. Ayibonga inkosi. Siyabonga kakhulu nje amandla. Sibonga kakhulu nabahost bethu baba Ntuli. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Sibonile uthando onalo
nabazalwane bonke basezululeni nisebenzisana nesekhet lakho novusi owale bandeni ogqunqile kunami nami kuyangijabulisa ukubona umuntu onebala elizothile kunami bazalwane. Ngiyabonga kakhulu uvusi empilweni yami. Noma umphize lo sebafakatini ngakithi ngiyababonga labo bazalwane. Mina nje kuyangiguduza ukukhona babo khona. Siyabonga kakhulu kubafowethu baseDamaseko nonke nabazalwane bonke basezululeni bonke abazalwane abenze lempumelelo umsebenzi ube impumelelo. Iminikelo esitholile bazalwane iyamangaza. Mangikhumbula kahle before siye ku lockdown noma before siphazamise ngathi sizi lockdown bazalwane. Indlela abazalwane abakhuthalele ngayo even iminikelo lesitholayo ama branch inesasasa elikhulu. Siyabonga uNkulunkulu anibusise bazalwane ningasho ukuthi niyakhokha nithi niyanikela ukunikela kunesibusiso kodwa ukukhokha nje isugcina icala wenza into eyimpoqo ukuthi uyenze. Ayibonga inkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane sekulowo muzi wokubonga kunomama wethu labazalwane umama uMbokazi. Ayibonga inkosi. Osinikelele ngeke isimanga lapha yana umpilo angazi noma bese itshela ukuthi kwenzakalani kodwa ngiyabonga ukuthi balibozile bazalwane ngoba uyafutha umpilo lona bese unekheke bazalwane asinikelele ngalo athi naye lo msebenzi lona uyabonga kakhulu abazalwane indlela abameseka ngayo. Sizomkhumbula uMbokazi bazalwane ukuthi beselekelela kanjani naye sekhona nomama sibona elandela kulokho bazalwane. Ayibonga inkosi. Uyabonga kakhulu ukuthi abazalwane bameseka ngesikhathi behlelwe yife elimnyama njengomndeni esasehlelwe yife elimnyama sonke bazalwane ngoba sizokhumbula ukuthi imemezelo thina besingayikhokheli ophozini ngenxa yamzalwane. Ayibonga inkosi nokuningi bazalwane akadelekelela ngakho inkonzo. So nasi sipho esiphiwe umama wakwakhe ukuthi bacela sibonakale awusiphakamise impilo. Ikheke ungaqulwa bazalwane uzoza futhi uphile. Hallelujah. Umama uMbokazi umama Dlala ke bazalwane nami ngizalwa umama Dlala. Ayibonga inkosi. Sokuthele likheke asolikhombisa nje bese mina ngihamba nalo. Ukamadala. Ayibonga inkosi. Ubaba ishangikhumbuza la ukuthi njoba subona leli kheke lihle kangaka elibhalwe negama lebandla uyawenza futhi kuyibhizinisi lakhe ukuthi enze amakhekhe. Ayibonga inkosi. Kusho ukuthi elinye ithuba lelo ukuthi sisupportane baningi bazalwane bethu benkonzo abanamakhono abanamabhizinisi abenzayo ekufanele isupport bayithole khona la ngaphakathi. Kunabathungi bazalwane sinabo la ngaphakathi ekufanele basizakala abakuthunga konke imswenko le yethu yaseYoni nemswenko yangaphandle wonke amashishini ekufanele siwaseke. Usibarwa uyangikhumbuza kunabashuthi bazalwane. Abashuthi bayasiza ngoba bagcina ama memories enkolo akho konke okwenzakalayo kodwa ke nabo bafanele sibaseke ngoba bane infrastructure abasebenza ngayo ekhokhelwayo ku-SABC webandla. Ayibonga inkosi. Ngiyasubscribe lapha ku like epage lakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngayo yonke leyo msebenzi bazalwane. Enhlizweni yami bazalwane ngiyafisa ukuthi ngiguguzele abantu abasha noma abazalwane nje. Ayibonga inkosi. Ayibonga inkosi bazalwane. Ukuthi ukukholwa noma inkonzo uke washo bamayise inkonzo nokuzithuthukisa akufanele ziqhelelane lezo zinto lezo. Ayibonga inkosi. Ngoba amalunga esonto azithuthukisayo wenza ngemfundo ngamabhizinisi nangakho konke abuya zolekelela ibandla. Ngelinye ilanga ngeke siwakhokhele ama venues okuba nenkonzo ngoba yobe ownwa amalunga ebandla. Ayibonga inkosi. Amalunga ebandla abantu abasha nje kakhulukazi bazalwane thina eseneminyaka noma ingaguaranteed ngokuphela kodwa iyathembisa
isazoba mningi hayi kabi bahola libizo kodwa kuyathembisa ngoba iminyaka isazoba mningana hayi sokuye siyixoxeni ayibonga inkosi so bantu abasha kubalekile ukuthi sithuthukiseni uyabona izwi lenkosi la ngeke ngibe mude kakhulu lapha kuJeremiya 29 kuverse 5 lithi yakhani izindlu nihlale kuzo tshalani amasimu nidle izithelo zawo ayibonga inkosi alivezi provision yevila lapha yana ungabe wena utshala ensimini yemfundo makuse isikhathi sokuthi ufunde funda ngoba uyatshala kuleyo nsimu leyo ayibonga inkosi ungabe utshala ensimini yebhizinisi gcina impela ugunyazwa iBhayibheli lithi asitshaleni lithi asakheni imizi sakheni istructure ayibonga inkosi ngoba ikhaya nesonto izinto efanele zisebenzisane lezi ikhaya lisilethela amalungu esonto uma amalungu esonto engenaso isisekelo right nasekhaya sibe ngalungile so engikukhuthazayo bazalwane njengokusho kwethu ukuthi asibeni nezinto esizizamayo ngoba siyasibona nesimo sahulumeni engathi sesibaningi kakhulu for uhulumeni manje cishe kokunye useyahluleka ukufinyelela kuthina esingakwazi ukuthi sikwenze bazalwane sikuzameni sigunyazwa yizwe mawuyeka gogo wakho nje ucela ugogo kuphi inkukhu nje ephilayo ukuthi le ngizoyikhulisa mina ayibonga inkosi ngoba inkukhu akekho ngakuncisha inkukhu bazalwane uthi nje gogo ngiyacela ngifuna ukuyoqala isilungu ayibonga inkosi amen usunento responsible kuyona la ukuthi njalo ntambama noma emini fanele ngiyiphakele lenkukhu kodwa ngelinye ilanga izokuzalelela amaqanda usufuyile ayibonga inkosi ngaphezulu kwalokho okwenzayo sizameni sigunyazwa yizwe ukuze inhlalo yethu ibe yinhle singalokho sidla inkukhu egulayo bazalwane le ejovwayo egijima egcekeni nje bazalwane ingadi bazalwane ke wakhona ama programs ahulumeni athi one home one garden awunqindi ukuthi ngoba umusha wena fanele ungayenzi leyo nto leyo igxathi nje uthi uyele ekhaya ubenzela ispinash esifresh ukufaka kanye nje lokho usukugada ngamanzi unento irresponsibility iqalile ngoba wena bunu fanele ubabuye ekhaya ngelinye ilanga mawusu responsible for insimu nje encane igxathi uprepare ikhaya lakho lelo ngelinye ilanga ukuthi uyoba responsible kanjani ekhaya kayo into encane nje bazalwane ayibonga inkosi yikho lokho esigqugquzelayo ukuthi nathi bantu abasha asingalindini kakhulu noma ngathi uyasebenza ukuthi uyasebenza ngiyazi ukuthi isalary yakho ayikwanelisi ngazi ngiyihamba bazalwane ayibonga inkosi ingakho-ke kubalulekile enhlanhla ukuthi ngaphezulu kwalokho esinakho noma ngakuthiwa sekukhona kube khona okunye okungakhokhelwa uyazi isithomo nje lesekabishi siwu-60 cent iseedling so uma ungathenga eziwu-12 yinto nje oyibekele lapha ungayinakile ulokhu ugada ngamanzi nje ugada ngamanzi ugada iy'mbuzi zakomakhelwane ukuthi mazisona imbuzi fast ingabhazalwane ingako kuthiwa iyiphansula so izo zonke lesiyigqugquzelayo bazalwane sithe masicela ukuthi unobhala asifundiseni abantu kungabi ukuthi sikhulume at least umuntu kube khona into eyodwa nje ayithathayo ahamba nayo ayibonga inkosi kube khona nje umuntu ukuthi nje enkonzweni yabantu sagqugquzela lezo zinto ngoba nakho ukudla lokwesikudla kusekuprocesswe kakhulu kubalulekile ukuthi mhlawumbe sikuthole naloku kufresh nje uzitshalele wena kona ngalawo mazwi nje bazalwane uNkulunkulu engathi anganibusisa nonke nisazohamba nibuyele emakhaya anigcine agcine nemndeni yenu kwanda ibusiso kwanda into ezinhle kwanda imishado kwanda imisebenzi abantu bathole imisebenzi ayibonge uNkulunkulu anibusise amen.